Awusabingelela, siyabingelela kakhulu. Wonke umuntu okhona osibukelayo njengamanje siyambingelela la khona. Use-South Africa, usemazweni angaphandle, kuphi nakuphi la ukhona siyabingelela. Abalandeli baka Dr. Spikili, ama-subscribers, bonke. Nabantu ke nje abasizwa uDr. Spikili. Nabantu futhi abangasizwa uDr. Spikili kodwa abasizwa ngabanye odokotela. Nabantu abakholelayo esintwini. Bonke sebabingelela, usekhaya ukuphi la ukhona nje uyabingelelwa namhlanje ubingelela uDr. Spikili wakwaNdlovu. Siyanibingelela nonke kule channel kaDr. Spikili. Sibingelela abantu nje ngikhona la vele kwaMhlaba uyalingana la engizalwa khona nala engisebenzela khona futhi noma yinini la uDr. Spikili uyomthola ekhona kwaMhlaba uyalingana. Wonke umuntu siyambingelela ke namhlanje. Sinibingelela nje kuyinsuku zama-holiday, kuyinsuku zoKhisimusi, siyanibingelela nonke la khona. Siyethemba ukuthi abantu bonke bazoba noKhisimusi omuhle. Siyabingelela. Cha ke namhlanje sikhona kule video ngibuyela khona lapho ukuthi abantu ngiyazi ukuthi kade begcinile ukubona ivideo kaDr. Spikili ngenxa ye-busy ukuthi umsebenzi esinawo mangabe ukusile mningi kakhulu. So abantu ke bayakhala kakhulu, bafisa ukuthi ngathi usuku nosuku bangahlezi bebona njalo nje sivela sibaphathele zona phela indaba ezinhle abazithandayo, sibaphathele futhi indaba ezibaphilisayo. Ingakho abantu njalo bahlezi bekhala bathi hayi Dr. Spikili ngathi uthatha isikhathi eside ukuthi uvele. Isizathu ke ibhizi, asisithole isikhathi sokuthi njalo sihlezi sihlele kumakhamera, kodwa isikhathi esiningi sisichitha ngokuthi sisize abantu. Ngoba mase sihlezi njalo sihlele kumakhamera sokungabe kusalunga kahle. Futhi ke kumakhamera khona izinto esingayivezi la kumakhamera esiye sizenze. Ngenxa ukuthi amakhamera kukalelekile phela ukuthi kumele siveze sigcine kuphi, singavezi izinto eziningi kakhulu kumakhamera. Ezinye masiveza kumakhamera izinto ziphuma isithunzi, zigcine zingabi nawo kahle amandla ukuthi zivela kumakhamera. Futhi ezinye masiveza kumakhamera izinto zigcine zingahlonipheki, kuba ngathi into yokudlala nje ngenxa ukuthi ivela kumakhamera. Ngithi ke namhlanje ke aziningi kakhulu indaba engiphathela abantu, ngoba ngihlezi ngisho njalo ngaso sonke isikhathi ngithi kule channel kaDr. Spikili asifuni ukuveza izinto ezidida abantu, asikhulumi futhi ngezinto eziyinganekwane, asikhulumi ngezinto esizizwe ngokuxoxelwa esingazazi. Sikhuluma ngezinto esuke njalo sizazi, sinesiqinisekiso sazo, okuyothi nawe ufika kuDr. Spikili, noma ungafika noma kunini, ufike kusebusuku, ufike kusemini, lento uDr. Spikili asuka akhuluma ngayo uzofike uyibone la kwaMhlaba uyalingana ukuthi nansi lento okukhuluma ngayo inje ngoba bekade kukhuluma ngayo uDr. Spikili. Okukhulu kakhulu ke ngisho ngithi kakhulukazi abantu sesiyabafundisa njengamanje ngoba sesinebanga elide kakhulu esalahamba kulo msebenzi wokusiza abantu, umsebenzi esazalwa nawo siwenza kuze kube namhlanje. Ingakho ke izinto eziningi nje abantu abaningi baye bangifonela babuze imibuzo, babuze izinto ezithile ukuthi into ezithile into ekhona noma ayikho, into ezithile ikhona noma inganekwane, ngoba khona izinto ezinye eziyinganekwane futhi zikhona izinto ezinye eziyinkolelo othola ukuthi azinjalo ezinye zazo. Abantu kodwa uthola ukuthi zikhona kube emqondweni. Baye babuze abantu ngezinto eziningi, imibuzo abafisa ukuyibuza ngibaphendula futhi ngoba anginawo umona. Namhla ke indaba ebaluleke kakhulu namhlanje sizokhuluma ngendaba yeSadawana, noma sizokhuluma ngesiphakamiso seSadawana. Abanye abantu ke banalo ulwazi lweSadawana, abanye abanalo ulwazi.
isadawana ke inyamazane nje engenkulu futhi kakhulu encane idle ngokuthi yona ayitholakali kalula futhi idle ngokuthi ayitholwa noma ubani itholwe umuntu onedlozi eli strong elikwazi ukumkhanyisela ukuthi ayithole kodwa nje izinto zakho mangabe zivalekile akulolo ukuthi ungathola isidawana abanye abantu ke ngisho mangixoxa nabo ngithi isadawana abantu bayasifuna abasithole abanye baqala ukusifuna basebancane njengamanje bagugile abasithole isadawana kunjengokuthi bahopha kutalako asitholakali ke noma yikuphi isadawana into oyithola ngoba uyiphiwe idlozi noma uyiphiwe isidalwa ngoba sekuthandile bese uyithola ke lento ungafika kumuntu onaso isadawana naye mangabe onaso uyasibambisisa akasinikezi nje umuntu isinoma kanjani sikhuluma ngesiphakamiso ke sesadawana isiphakamiso sesadawana ke bafowethu nodadewethu asinayo kakhulu imininingwane isiphakamiso sesadawana kungukuthi nje wena uthole sona maqede ulungiselwe sona ngendlela yakho isadawana ke asinankinga ukuthi wena wenza uphi umsebenzi noma usebenza kuphi noma wenza ini noma unemfuyo noma unamabhizinisi noma ufuna amathenda noma wenza ini isadawana sinankinga nalokho kodwa sona noma ngabe yini lento nje wena ezokwazi ukuthi unikeze imali noma ngabe uqhama ngayiphi indlela isadawana sifike singenelele lapho isiphakamiso sesadawana zonke nje izinto esuke zithinta imali kuwe noma ngabe yini yakho noma ngabe wakha izindlu noma ngabe wenza ini kodwa sona sisebenza entweni enhlanje ingakho nje kwakhona ukuthi usithole kuyinhlanhla ukuthi usithole iyodwa kuphela into oyenzayo uma ngabe unesadawana unesiphakamiso sesadawana isadawana kuyaziwa ukuthi sona sihlala kuphi sihlala embushini la esihlala khona ngaso sonke isikhathi la uthatha lento yakho uyibeke khona uyibeka la usuke kunempuphu khona ilo mgomo wodwa okhona kwisadawana and ingcebo yesadawana ayihambi uyasithatha isadawana usifake embushini emva kwalokho bese la usibeka khona kube nemali njengoba nibona nje la phakathi la kuleli bhodlela kunesadawana la phakathi engisivalile la embushini ngiyabonisa abantu bese ubeka la iplate leli bese ubeka imali la noma ngabanga ningi kakhulu imali yakhona oyibeka la eceleni kwesadawana kodwa kufuna sona sihlale eduze kwemali la esihlala khona ngoba into esebenza ngemali bese uyabona ukuthi leli plate lakho kanje ulibeka la uzolithatha ulibeke khona kodwa kufuna ukuthi engathi lento wayibeka endaweni ethe ukusitha kancane ungabe sobala phela ngoba uyoqhamuka izingane zifike zithathe imali mangabe lezi zingane zithatha le mali la ekhaya seziyayimosha lento yakho zeyiphambanisa kodwa kufuna wena ube nendawo la eyikhoso lowaziyo khona ukuthi lento yakho uyithatha wayibeka khona uyibeka kodwa ibe seduze kwemali igaranti ke esuke ikhona khona lapho ukuthi na kanjani lento lena izokwenzela indlela zokuthi wena uthole imali kodwa hayi ukuthi uyovela ufike nje imali siyigcwele cha isadawana senze kanjalo kodwa khona okusalayo khona wena uzobona ukuthi imali iyafika njengamanje imali iyangena ihamba kanjalo indaba yesadawana uma wena nje ungalenzanga iphutha lokuthi la ehleli khona ube sure ukuthi uyaqikelela ukuthi ukhona impuphu khona impuphu esuke iphakathi bese sihlala phezulu kwemali noma ngabe ungabekanga imali lapho kuleyo ndawo phela lento iyovela lapha nayo ukuthi iyokusebenzela imali kufuna ukuthi ihlale phezulu kwemali zinjalo nje indaba zesadawana isiphakamiso sesadawana awuningi kakhulu owenze wakhona kodwa ke into ebaluleke kakhulu abantu okumele ukuthi bayazi yonke noma ngabe yini into eyinhlanhla esuke itshalwa kumuntu noma emzimbeni womuntu noma ngabe umuthi wenhlanhla noma ngabe yini noma ngabe inhlanga zemali azikwazi ukusebenza phezulu kwesinyama naphezulu kwamanzi amnyama mhlawumbe baningi abantu abathi kade bahambe bathatha izinto zangabasizi badidwa yilokho nje kuphela ukuthi vele mangabe uzothatha into engakusizi
isikhathi esiningi sokukhona inkinga osuke wena unayo. Ya kuyenzeka uthola ukuthi mhlambe nakulowo muntu noma nakulowo dokotela osuke kuye mhlambe overpower inkinga wena osuke unayo ngakhona ukusiza. Akuningi lokho. Mina ngithi ke bambalwa abantu abangavele bathi nje athi umuntu ayena usewudokotela wesintu useyalapha noma usesiza abantu useyenza 1 2 3 angazange wazofunda noma engazi lutho. Kukancane lokho kodwa kukhona bakhona ke nabathatha ama chance nje athi umuntu ayena usewudokotela uthola ukuthi kodwa manje akafundanga kahle mawuqala ukuthi uyafika kuye azikho izinto azenzayo iphathekayo. Sithi ke isikhathi esiningi imvamisa bambalwa labanjalo ngoba phela kusho ukuthi lowo muntu osuke njalo esuke nje kuwumuntu osuke efana nani afana nesigebengu. Hayi akujwayelekile ukuthi umuntu angasebenzisa idlozi ebugebengwini ukuthi abe isigebengu kodwa nezinto zani zedlozi ngoba izinto zedlozi phela ziyajikelana umuntu ziyamjikela izinto zedlozi. Idlozi malusebenzisa ngendlela okungeyona ngoba noma ufika umuntu esigodlweni kuwe vele uyaphahla ubikela abantu abadala ngeke nje uzoqala uphahle ushise impepho ukuthi ukhuluma nedlozi wena kanti wena uyazi ukuthi awusiyo leyo nto leyo. Injalo nje indaba kodwa isikhathi esiningi abantu abaningi uthola ukuthi omunye uyithatha into uyifaka phezulu kwesinyama bese lesinyama siyavala lento ingabonakala ukusebenza kwayo. Kubalulekile ke lokho. Ayikho enye indlela njengoba ngihlezi ngisho kubantu ngithi mawufika kudokotela wesintu uqale uyahlola kuqala. Ungakuthathi kancane lokho ungajahi mangabe ufike ukuthi hayi mina ngoba ngizenje ngizofuna into ethile. Cha, nikeze ithuba lokuthi akuhlole ubonakala ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani. Kuyenzeka mayihlola mhlambe omunye umuntu uthola ukuthi azikho enkulu kangaka inkinga ngoba inkinga zabantu ayifani. Into nokunye ezikuthatha nasikhathi ukuthi uyilungise maqede bese uthabatha into osukuyifuna ulungise lokho kuphela. Balekile ukuhlola yonke into iqala ekuhloleni makwenziwe into iyagcina kusukela kudala emandulo zonke izinto zazivele zihlolwa zibhekwa. Namakhehla ayekade elwa izimpi babehamba bayohlola into ukuthi ime kanjani ipowerful kangakanani. Balekile ke lokho ningakuthathi kancane ukuthi ufuna ukuthi umuntu mangabe nenkinga nje ahlole. Thina ke la ekhaya Dr. Spikili uma ufika nje alenzeke iphutha sizoqala ngokuhlola qala sibone ukuthi into yakhe ihamba kanjani sibone futhi ukuthi ayikho into ephazamisayo engahle yenze izinto esingasikwenzela zona zingaphakami ngendlela. Makunjalo kuyasetshenzwa abanye abantu baze bakhala athi bengithi namhlanje ngiyobuyela emuva. Ngithi mina kuyaphoqa ukuthi awubuyele emuva. Kumele senze lo msebenzi ukuze ukwazi ukuthola ukuphila. Injalo nje indaba. Into eyikhambi mangabe yakhelwe ngaleyo ndlela ihlanganiswe ngaleyo ndlela right ukuthi yenza leyo nto. Iyawazi ukuthi yenze leyo nto okufanele yenze. Kodwa kuphela ivinjwa into ebalulekile. Siyahlola ke kuqala sibone ukuthi inkinga yakhe kanjani. Ngisho kubantu ukuthi siyahlola umuntu noma ekude la ekhaya kwaNdlovu noma ungakafiki la esigodlweni. Siyakuthanda ukuhlola ukukhona phambi kwethu siyophoqa mawubona ukuthi usubambekile indlela ufika ayikho uyafuna ukuhlolelwa kanti kodwa siyabahlolela abantu bekude. Bayabuza abantu ukuthi kanjani. Cha ke ngoba ngichazile nje ukuthi izinto eziningi asikwazi ukunikeza wonke ama details la kuma camera ngoba la kuma camera sibuka abantu abaningi sibuka nabantu abanye uthola ukuthi abaludingi usizo. Omunye umuntu nje ungena lapha ngoba edlalela nje engena la ezinyangeni abhekinya akekho serious. Omunye engene uthola ukuthi izinto zimhambela kahle akagula kanankinga. Ingakho ke sigcine sithi cha sikwazi ukuthatha zonke izinto zethu esizenzayo sihambe siyivezela nabantu abangaludingi usizo. Kodwa umuntu mayesefikile eduze ila wazi khona ukuthi bese sihlala naye phansi simchazele yonke into up to Z ukuthi eminyangeni sinento ethile sinenduku ethile esebenza kanje ngoba ziningi inkinga abantu abahlangabezana nazo emakhaya
abanye abantu nje abakwazi ukujabula ngisho emakhaya bahlezi kuwona bahlezi kumanzi emicamelo. Zonke lezo zinto lezo sihloniphise la, asikhulumi ngazo isinoma kanjani. Khona nezinto zokwakha imizi, yonke leyo nto leyo siyakuhloniphisa ukuthi singavele sigagule lezo zinto bukhoma la ukuthi ku-social media ukuthi hayi kukhona into ethile, hayi kukhona into enjani. Asifuni ukuthi lezi zinto zama-channel zigcine zenze silahlekelwe isithunzi sezinto zethu esizenzayo siza abantu. Cha, bafowethu nodadewethu, angeke nami ngize ngithathe kade noma i-channel ukuya kwaNdlovu, kodwa ngeke sithathe isikhathi eside ngenxa yokuthi nabantu babasibukela basebenzisa amadatha. Ilokho nje kuningi kakhulu. Indlela-ke zokuxhumana no-Dr. Spikili, u-Dr. Spikili uyafoneleka, bangixolela abantu mayithi uyafona umuntu ngaleso sikhathi ngingakwazi ukusheshe ngi-attend. Kuya ngebhizi ukuthi ngakanani ngalolo suku. Manje uzomthola ngehokulu kangaka ibhizi ngiphendula same time ufona. Kodwa mawuthe uyafona wangangithola ngaleso sikhathi wangabanjwa, nakanjani ngingenze sure ukuthi ngihlezi nginayo i-airtime. Ngaphandle laba abafona ngama-landline-ke inamba zasemsebenzini ngithi ngiyabuyela kulo muntu ngithola ukuthi hayi akasatholakali noma ngizobe sengikhuluma nebhunu likhuluma isilungu. Kuyenzeka lokho. Kodwa nje abantu abaningi mawufonile nje nangenamba yakho noma ubhale futhi ngoba inamba yami iya WhatsApp no-WhatsApp, ngiyakhona ukuthi ngikuphendule kancane ukuthi ngahlala ngakuphendula. Yilokho engithanda ukuchaze ngoba ngibiza inamba ngoba abantu abaningi abakwazi ukubekezela. Siyabekezelelana-ke nje kulo msebenzi. Mawufona wangithola wazi ukuthi ngizobuya kuwe nakanye ngeke ngilenze iphutha, ngizobuya kuwena. Hlezi ikhona i-airtime eyigade lokho nje ukuthi umuntu mayefonela u-Dr. Spikili wangamthola ngisheshe ngi-attend. Ngoba omunye mhlawumbe ufona unesimo esibucayi afisa ukusizakala kuso, ukuze nathi amadlozi esisebenza ngawo angasijezisi ukuthi asibaphathe kahle abantu bawo. Yilokho nje inamba ka-Dr. Spikili 071 106 9603 071 106 9603. Vele ngikhona kwamhlaba uyalingana uma uza ama-direction kulula noma ngabe usuka kuliphi izwe nje uthi uya kwamhlaba uyalingana, noma ngabe useGoli useSwaziland uphi useDurban uthatha nje imoto eziya kwamhlaba noma uthi nje eJozini. Then-ke indawo yakithi-ke kuthiwa iseBhambanani, udlula kancane eJozini Willie Bridge Jozini Dam uyofika kuphi eBhambanani. Kunestop sami-ke lapho ukuthi uyisemathayini before ufike eBhambanani la ufike wehle khona uma uhamba ngamateksi noma uza ngemoto yakho uyajika. Ohamba ngamateksi wehle emathayini uhlangathelwa imoto yakhona kwa-Dr. Spikili la sikwenza ukuthi sithi iza ngeenyawo ngoba kuyibanganyana nje mhlawumbe amakhilomitha amancane uma usuke emathayini amancane kakhulu amakhilomitha then ufike ekhaya kwaNdlovu. Yilokho nje bafowethu nodadewethu esikhuluma la, awuningi kakhulu indaba bekade indaba esadawana. Yilokho bhabhayini ngicela ngibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga.